Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele nonke bafowethu, osisi nodadewethu. Ngiyacabanga abaningi bayizwile i-clip kaPitso efakazayo noma ey'khulumela yena ngomlomo wakhe ukuthi i-Kaizer Chiefs yena uqobo lwakhe engalilungisa noma angayenza ibe ngcono kunale simo ekuso njengamanje. Njengoba nazi-ke uPitso ukuthi uke waba u-coach ovelele impela la eMzansi. Uke waba u-coach ovelele, ngicabanga ukuthi uwina i-league impela amahlandla amaningi elandelana, yabo. So uma ewina amahlandla amaningi elandelana, wakwazi futhi ukusiza i-Sundowns. Ngiyacabanga abantu abaningi bayayazi i-Sundowns umlando wayo ukuthi nayo ibifathusa impela nje, bekumnyama kakhulu, yabo. So wayenza kuPitso yaba yilento eyiyo njengamanje noma engasekho, koda i-structure sayo i-Sundowns senziwa nguye lo baba lo, yabo. Ngeke siwadle amandla akhe ephila. So kuye futhi i-Sundowns leyo, i-Sundowns ibikhona ukumnikeza i-budget uPitso, ebekhona ukuthenga iplayer lonke alifunayo, yabo. So even if uyafuna ukuya kwi-Chiefs noma uNabi ugcina efeyila egcina i-management mhlampe-ke imhambisa noma imchitha, angiboni ukuthi uyoba isixazululo uPitso kwi-Chiefs njengamanje uma behluleke ukwenza ubulungiswa kuNabi, yabo. So uNabi, ngokuya kwami, uNabi bekumele uma efika kwi-Chiefs bemgaye i-budget maybe 3 years, maybe imali engango-100 million or 150 million. Bethi Nabi, le mali le esikunikeza yona le i-budget yakho ya-3 years, ayikho imali ezophuma ithi izokusayinela abadlali thina ayikho. Le mali le imali ye-3 years ngoba uzohlala la 3 years. Sicela ulungise le team, uthenge abadlali abazokhona ukuhlala ethimini iminyaka mhlawumpe ewu-3 to 4 ezayo, hhayi ukuthi uzosithengela abadlali ozohlala 1 season mawuhamba bahambe nabasebenzi sebegugile already, yabo. Beyifawunde kahle i-team, beyilungise kahle i-team ibe ile ndlela le eyiyo, yabo. UNabi abakwenzanga lokho, into abasuke bayenza uNabi bavele, okay, uLando Miguel, ya, umdlali engathi umsayine yena ngokuthi emthande, yabo, omaziyo futhi naye. Basuka lapho balanda uSerena. USerena akamazi vele uNabi uSerena, yabo. Balanda uSereno, basuka lapho balanda ubani umfana uSam, uBongani Sam. Yikho uSam akayezanga aye ne-appearance kwi-Chiefs this season, azange aze ayenze, yabo, ngibazi. Basuka lapho kwathi uDe Klerk edlala kahle bamhambisa 15 million, yabo, 15 million bamhambisa uDe Klerk. Basuka lapho bazolanda uMorris. Sifuna i-striker njalo, i-top striker, bawuvundula noMorris. UMorris obe negoli elilodwa ku-SuperSport, yabo. Basuka lapho futhi bazolanda bani? Ivele nje i-Chiefs yayisimoshe kakhulu bafowethu, isimoshe kakhulu. Okay, uCele ngeke sithi uCele Mthengisi, uCele yazi quality, abantu ababeyi-quality ababeba-free agent, uCele noSereno. Just that uSereno bamdlalisa off position and futhi bamdlalisa labantu bangalazi ibhola. So i-confident low kakhulu kuSereno, yabo. Ukuze ibuyele confident kuSereno, kumele kuliwe, yabo. Kumele athole abadlali abafana noMbule, yabo. Uma athola abadlali abafana noMbule, yibo abantu i-Chiefs kumele ngabe iyabasayina, basayinele uNabi. Uma sithola ama-free agent, kumele sithole quality free agent, yabo, quality.
hhayi ama-free agent lawa nje adakiwe bafowethu, yabo ngixolisa ukusebenzisa lelo limi, adakiwe. So eyi kunzima laphana bafowethu, kunzima, kodwa-ke asazi ukuthi i-management izohamba hamba ifike kuphi nalesi nqumo lesi. Uma kungenzeka ukuthi uma imiphuzo uNabi, kushuthi sekuyoba nguye u-coach lo wa-next season. Kodwa uma kuwukuthi ayimiphuzi, abanikeze uNabi i-budget, uNabi ayisayinele abadlali ngendlela yakhe. Ngibonge iy'ngane zakwethu, nibe nemini enhle. Yebo bafowethu, nisale kahle.